siqale lenkonzo yethu sibabili siqala ngale sebeqalile bathi ngiyathoma zithini izizwe zaqala Sahara lempilo noma inzima soyidudula njengololiwe siyonto okudlala lo mthwalo wami awunabungisindo kusho ukuthi nasempini ngiyakukusinda ngiyathandaza uyive lenkondlo ezovuselela umphefumulo wakho wena nje noma kukubi hlala enkosini yakho ngakho ke gogo mkhulu ngane mama sida iqinisweni enkingeni uJesu yena othindayo lona ongabonwayo lona ongabunaye endleleni zakho zokungaqhubeki ungavimbeki fanele ncuma ishilo ekusuka sodbeki washula ingane yaseres phela empilweni yakho sindela inqwaba ye-success izimfa mona sihlangane ngawe ngapho nakapha abanye bathi guys siyohlangana kwi-Facebook wena ukobhela uthathe uBible book enkosini ungathezuki fanele ncuma ishilo zekho uhlezi usebantwini ubazisa abantwini laba bangamazi babe lokuhlulela kuzoza esikogweni babe sebekhasa novalo usathane ngefologwe bahlokoloza bebashisa ngomlilo eqaba bephiza ukretire bezwakala bekhala bethi ngikhumbule ekhaya asikhonza uNkulunkulu usigana nazi manifuna ukubona izinto ezibig nazi bayeke bakhulume bathele lapho bethanda khona uma kuyintando yakho baba kulungile kodwa mina ngiyazi ukuthi khona siyabonga phupho Ngalesi sikondom siyofika sebeqedile okwenhlabathi sebeqibile sebekompithile kodwa imisebenzi yathixo bengayikomplithile ngoba thina njengezibongi sifanele sizogcwalisa imvalo ngakho ngiyongena neziyalo ngene nezivalo ngoba ezulwini kangena uvalo njengoJesu Kristu ngizobafela ngamagama emhlabeni nesibhangi sivumelane lonkubo swabo emhlabeni kabe bani nasebaphephandabeni bezama ukuzongisha ukuphila kasebencisha ukuphila kwegama lakhe ngoba siphila nje kungenxa yegama lakhe ngakho ke noma ngabe esigodini sethu lokufa angikwesaba ukufa ngoba kaze ngife pokini kuyini ukufa ngalesi sigodo sohaya sokubuza abantu ukuthi umdali phelo haya sebafika bekwaya abanye bethoma belibele ukunqoma odali babo kodwa belibele ukunqoma umdali wabo yazi belibele ukunqoma odali babo kodwa belibele ukunqoma umdali wabo yazi umbongi bilimele asisakwazi ukubona umehluko phakathi kwembongi ne-storyteller yazi umbongi siyakuthela ngehlazo basifana inkonzo ziphala ngey'thelo zesigama lenkosi ushiye ngaphandle ngoba lapho sibe nesifisi sokuthi basiphila ngaphandle sifuna umphakathi thusha inkonzo eyithe lenkosi phakathi kanjani-ke igama lenkosi phakathi awunkosi phakathi kwalabantu ngeze ngiphakamisa igama lakho noma sengakhohlwa umlisho lami ukuthi ngusicela kodwa bakuphakame lakho nje sobe sifezekile isifele ngeze ngiphakamisa igama lakho noma sengakhohlwa umlisho lami ukuthi ngusicela kodwa bakuphakame lakho nje sobe sifezekile sami isicelo nani-ke akaniphenduka abantu abasile niphendukele enkosini ngoba ngakho usithela ulindile futhi umlilo ubasile ngalesi sikondlo bengifisa zibe intando yeningi kodwa inkinga ngeningi ukuthi laba baphila emhlabeni noma laba sebelele emathuneni nayi lezi sikondlo ngiyoshaya emathuneni ngibaxoxele kuphila ababefane kuphila besaphila emhlabeni ngalesi sikondlo ngabe ngimosha isikhathi mangithi ngiyozisho emthandazweni yasesikoleni ngiyofica abantu emagcekeni bonke babe besemagcekeni asemtholampilo bengezele uzothola impilo kodwa sebezele ukuzoleka impilo engenampilo nomhlaba ongenampilo befulathele asemtholampilo begezela ukuzothola impilo kodwa sebezele ukuzoletha impilo engenampilo nomhlaba ongenampilo befulathela isikompilo ngalezi zikondlo kasizele ukuzofuna udumo ngoba ngabe siyaduma umaqobo lethu sinikeza udumo umdali phela udinga udumo ngalezi zikondlo sontshela ukuthi uNkulunkulu is the master of ceremony kubona ngendlela no ceremony siyabonga kakhulu